Asisawa sukhuluma nogogo khuluma kokusethi nezinto amavasha bahlosile bathi usokhuluza ugogo bewe asisawa sukhuluma nogogo bungaye siduwewo Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje lakhamba kufinyela khona nomfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ngumshana wakofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhona kuhlala kuyintokozo ke kumina abafowethu nodadewethu ukuthi ngifike la ku channel ethu enkulu impunga yesintu la sifundisana khona isintu sihlahlelana indlela yesintu sikhumbuzisana ukuthi okhokho bethu babehamba kuphi impunga yesintu ke bafowethu iKwaZulu Natal eThekwini lapha eWest Walk sike 4th floor lapha eWest Walk office number 420 ikhona lo sithola khona uma ukuthi uyafisa ukuthi sihlale nawe phansi sichushisane sicobelelane ngolwazi inombolo lezo lokuzibona zivela izona ozishayela besenza inhlelo zokuthi sibonane ungakhohlwa ke mbukelo wempunga yesintu kusukela mhla ka25 incwadi yethu entsha sha indlela yesintu izobe ihamba ngamanana phansi koze kovala ngomhla ka15 kuNhlolanja kodwa ama copies awu100 kuphela makuphela wona u100 incwadi ibuyele emuva kuphethwe izinto ezinohlonze ke bafowethu lapha kwindlela yesintu ezinohlonze kakhulu ugobela wabantu indlela yesintu namuhla bafowethu kukhona into engifuna ukuyithinta ngeimpunga yesintu ngithema ngibhala lapha kwindlela yesintu ngabhala ngokwenziwa kweladi sachaza ukuthi liyini iladi kodwa ke namuhla la ngikhona ngifuna ukuzochaza kabanzi okanye ngizochaza ngokujulile mayelana neladi lasentabeni iladi elenzelwa olwandle iladi elenzelwa emfuleni sake safika yebo noza kwethu sazoyichaza indaba eladi lasolwandle iladi lasemfuleni lasentabeni njalo njalo kodwa ngesizathu sokuthi ngiyimpunga yesintu ngiyazizwa ezinye zezinkulumo abantu bebeka ukuthi iladi lasolwandle neladi lasentabeni neladi lasemfuleni akulona iladi kufanele ukuthi lenziwe abantu abakhuthazwa ekutheni benze iladi lasolwandle iladi lasentabeni iladi lasemfuleni ngiyimpunga yesintu mina ngithi iladi lasentabeni neladi lasolwandle iladi kufanele ukuthi wena njenganomuntu lenze uma kufanele ukuthi lenze yebo iladi liwumkhuba iladi ngeke sikuphike lokho nokulenzela entabeni futhi kuwumkhuba noma ngaze kuthiwa ulenzele ekhaya liwumkhuba yini ngizothi liwumkhuba ingoba ngokwesintu sethu awukho umsebenzi esithi masuwenza bese kuba ukuthi sizokhanyisa amakhandlela awukho kodwa iladi liwumkhuba angizungena kakhulu ngigqile eladini la ngifuna ukungena khona ngifuna ukuzongena ekutheni nawe wena osanomqondo wokuthi iladi lasentabeni nelasemfuleni nelasolwandle lilungile kusukela namhlanje ube nako ukuqonda ukuthi kungani iladi lasentabeni lenziwe kungani kufanele kwesinye isikhathi kuphoqa ukuthi umuntu alenze iladi lasentabeni yabona phakathi kwekhaya kunabantu abakhona phakathi kwekhaya sihlala nabo abafowethu nodadewethu omama omamncane
obaba njalo njalo, ogogo nomkhulu. Phakathi kwemizi kuyenzeka kube khona umuntu ongeke abe phakathi kwegceke. Kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu abhunguke angasahlala ekhaya, kodwa ungasahlala kwakhe ekhaya akusho ukuthi akabathandi abantu bakubo, nekuba kusho futhi ukuthi uyalizonda. Kungenzeka ukuthi kukhona isigameko esithile esimenza ukuthi abhungukele eThekwini, abhungukele eGoli, abhungukele phesheya kwezilwandle. Kuba nezinto ezithile emndenini yethu thina njenganabantu. Nako wakini umndeni uyawazi umndeni ukuthi nako wakini zikhona inkinga. Ayikho imndeni engenazo inkinga. Kwesinye isikhathi abantu bagcine sebephuma, abanye sebebhunguka hayi ngoba bethanda, kodwa bayofuna ukuthula ukuthi bahlale ngokuthula kuleyo ndawo abazohlala kuyona. Ngenkathi kukhona umuntu wakini mhlawumbe ovela wabhungukela phesheya kwezilwandle, kulabantu ohleli nabo kini egcekeni, usuyacela kubona, ngicela ningiphe u500 rand, kunenkinga engifuna ukuyixazulula. Bangabi nawo amandla, kwesinye isikhathi bawagodla amandla benawo, bangakulekeleli. Usuyabhala mhlawumbe enkundleni zokuxhumana, abanye abantu bayathanda ukuthi usizi lwabo bavele baluthi bhadla emehlweni abantu. Usuyabhala wena mhlawumbe usuyasho ukuthi hey mangathola u500 rand inkinga yami ingakwazi ukuthi ixazululeke. Usiyabona umfowenu lo wabhungukela phesheya kwezilwandle, usevele uyakusiza. Mhlawumbe inamba yakho usenayo, avela ukuthi qhu ngo e-wallet, uyabo, bese usizi lwakho lonke liyaphela. Ukhumbula ukuthi lo muntu okusizayo umuntu wakini, kodwa akekho egcekeni lakini. Wabhunguka wakhetha ukohlala la efuna ukohlala khona yena. Ngenkathi usuthola manje ukuthi le mali uyiphiwe ubani, into yenzayo uthatha ucingo, ubhale umbiko, uthumele kuyena, uthi ngiyabonga kakhulu ave ungisizile. Uma kuwukuthi awukalithola usizo, uyazi ukuthi lo muntu wayekukhonzile, uzolithatha futhi ucingo ulithumele kuyena, ukhale kuyena, ucele kuyena ngoba usucelile kulabo lekhaya bathi amandla banawo. Uzolithatha futhi ucingo ulithumele le eGoli le khona phesheya kwezilwandle, ucela usizo. Uzathe esuka abekusiza akwenzele leyo nto oyifunayo. Nayi into eyenzakalayo, lo muntu onjalo owayekade esukile emndenini wakhe waqhela kuwona, noma esehambile lo muntu emhlabeni usuke saqhelile emndenini ngoba vele wayezixoshile yena. Kunabantu othola ukuthi phakathi kwemizi kukhona izinto ezithile ezabaxosha phakathi kwemizi. Bahamba bohlala entabeni, bahamba bongena emanzini, bahamba bayongena olwandle. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi yinkinga ezithile ezikhona phakathi kwegceke, zagcine zimxosha zimbhungukisa, walishiya ikhaya. Kodwa lowo muntu ekuhambeni kwakhe kufuna wazi ukuthi njengoba ahamba lo muntu akekho kwelamathongo ukwenye indawo lekhona. Uma engekho kwelamathongo ngeke ukwazi ukuthi uhambe emsamo wakini. Ukhumbuleke ukuthi lo muntu njengoba wayebhungukile engahlali ekhaya, awukwazi ukuthi makukhona into ethile ozoyenza bese uthole uzoya emsamo. Akekho lemsamo, kodwa lemsamo waxoshwa isizathu esithile. Ukuze abuyele emsamo kunemigudu ethile kufanele ukuthi siyihambe ngaphambi kokuba abuyele emsamo, bese nawe uzokwenza izinto emsamo. Awuyazi-ke leyo migudu. Kwesinye isikhathi awunalo ulwazi lokuthi ngempela inkinga kwakuyini kulo muntu ekuthiwa ngomenzele entabeni. Iyona-ke into egcina isikuphoqa leyo wena njenganomuntu ukuthi kugcine kuthiwe manje asambe siye entabeni siyonyakazisa lesi sidalwa sakini, siyonyakazisa leli thongo lakini, siyonyakazisa lesi sithunywa sakini esisentabeni.
ongeke ukwazi ukusenzela ekhaya ngoba sona sisentabeni ngesizathu esithile senza ukuthi sibe sentabeni. Manje kubalekile ukuthi sihambe siye kocela kusona, usiphe lokho ofisa ukusipha kona bese uyacela kusona khona sike entabeni kanjalo ngoba amandla sinawo sike entabeni kanjalo. Iyona ke futhi into eyenza ukuthi uhambe uyolwandle, uhambe uye emanzini, uyocela kulabo bantu abalapho kuleyo ndawo ngaleso sizathu esithile esibenza ukuthi babe lapho kuleyo ndawo. Ingakho umuntu ezofika kwimpunga yesintu, ithi impunga yesintu ohamba uyokwenza iladi olwandle, ohamba uyokwenza iladi entabeni, alenze umuntu iladi bese impilo yakhe yaguquka, abone manje umuntu esimama kanti unyakazise lesi sidalwa sakube esingekho emsamo wakubo kodwa esihlele entabeni esingekho kumsamo wakubo. Kunesizathu esamenza ukuthi ahambe ayohlala entabeni. Uyabona uma kuwukuthi uphungukile ekhaya, into eshiwo kuthiwa hawu lo usahlala entabeni. Uma ungekho nje phakathi kwekhaya usuke entabeni la ukhona. Uma ungekho nje phakathi kwekhaya usuke entabeni la ukhona. Manje iyona ke lento babukeli bempunga yesintu eyenza ukuthi kumphoqa umuntu makumphoqa ukuthi ahambe ayokwenza iladi entabeni, ahambe ayokwenza iladi olwandle, ahambe ayokwenza iladi emfuleni. Ilezo zithunywa zakhe ezisuke zihlala lapho kuleyo ndawo. Ngeke isithunywa sakho sike entabeni wena uhamba okwenza ekhaya. Manje nayo ke lento babukeli bempunga yesintu into eyenza ukuthi kukuphoqa ukuthi iya entabeni ingoba lowo muntu uhlala lapha entabeni, awukwazi ukwenza ekhaya emsamo. Leyo nto ngeke siyishintshe bafowethu. Isintu sethu sinemikhuba yakhona, kodwa imikhuba yakhona kubalekile ukuthi siyihlaziye, sicubungule ukuthi imikhuba ehlambulukile yini. Uma kususigcinelile yonke lento oyigcinayo lapha entabeni, kubalekile ukuthi ke lo muntu umbuze uma kuwukuthi mhlawumbe umuntu owahamba ekhaya kukhona inkinga ethile, uzokwazi ukuthi umlungise leyo nkinga. Ingakho kwesinye isikhathi uthola ukuthi kuthiwa kunekhehle elithile lasala enxiweni, kufuna nihambe niye enxiweni khona kungekho ndlu lapho, nifike nihlabe lapho, nilihlabele imbuzi lelo khehla khona lapha enxiweni, niliphi isithebe lapha enxiweni. Ngeke nikwazi ukuthi ikhehla lakini lile emanxiweni sekwaba amahlathi bese nithi nina manifuna ukulenzela okuthile nizolenzela emsamo wakini. Phela enxiweni kusefana nentaba, kuyefana nesigange uma kuwukuthi izindlu azisekho ngoba ikhona la lihleli khona, kodwa nolenzela khona enxiweni. Ngeke nize nithi sizolenzela le ekhaya ngoba kwesinye isikhathi imbukelo wempunga yesintu TV uyahluka. Bakhona abantu engingathiwa bake emanxiweni kube ukuthi uyabathatha uzobaletha la usukhona, kodwa bakhona engeke uvele ubathathe ekufanele ukuthi uqale ugcine into zabo zonke lapha enxiweni, uzigcine zonke into zabo lapha enxiweni. Uma usuzigcinile bese kube ima ubacela. Abantu abadala bayacela ababukeli bempunga yesintu, awuvele uthi uzobathatha, uyabacela abantu abadala ukuthi asambeni kodwa sobuye singene kuloko. Labe ngikhona umbukelo wempunga yesintu bengifuna ukuchaza indaba yeladi lele lenzelwa entabeni, ikolwandle, ikemfuleni engekhona kini. Okukuthi leyo nto ungabodideka mawuza umuntu eyishaya, ufuna ukuhluka ngendlela yakhe kodwa ezokulimaza wena. Kusho mina ke ngimpunga yesintu into leyo eyenzakalayo leyo. Nami nje ngimpunga yesintu into leyo engangayenza. Uyabona? Ngathi ngihambileke mina ngolenza ulwandle. Ngafike ngalenza ilwandle kwakade kwelezithelo. Ngaziphonsa izithelo zami ngenza ngendlela yami leyo, ngenza ngendlela yami. Yey. Kwavele kwaphuma uthi ngolenkosazane phambi kwami. Uyezwa lona kwaqhamuka inyoni eziningi zidiza ishaya amakhwela phezulu kwami zidla lento ngingazazi ukuthi ziqhamuke kuphi. Eyakhala enye insizwa engihamba nayo yathi hey uyayibona lento? Hey bafowethu singabodlala abantu bafowethu. Iladi lasolwandle neladi lasentabeni neladi lasemfuleni iyenziwa leyo nto. Isizathu lese bengisisho ukuthi kuyenzeka kube khona umuntu okukhanya kuwena kodwa ongekho emsamo wakini, ole emanzini, ole entabeni.
waxoshwa izizathu ezithile. Wayezwa lo nto? Waxoshwa izizathu ezithile abhekana njengoba kini nawe ukhona umuntu ongasahlali kini wakhetha ukuhlala phesheya kwezilwane ngezizathu ezithile. Lo muntu unalo uthando lwakho ele phesheya kwezilwane. Kufanele ukuthi uzame indlela yokuxhumana nomuntu ophesheya kwezilwane ukuze akwazi ukuthi akukhanyisele. Kanjalo nezithunywa lezi ezihlala entabeni, ezihlala olwandle, ezihlala emfuleni nakhona ukuze usizakale ukwazi ukuthi lokho okufisa ukwenzeka. Udinga ukuthi wenze leyo ndlela ezokwenza ukuthi ukwazi ukuxhumana nazo ngoba zikho emsamwakeni ngeke wacelelwa emsamwakeni ucelelwa kulabo bantu abanjalo. Hayi bafowethu angageqa amagulu. Uma mhlawumbe kukhona lani nombuzo khona ababukeli bempunga yesintu la kuma comment section nibhale imibuzo ngizobuya ngizochaza nishayele nazo inombolo lezi bese ngicela babukele ukuthi ningibekezelele ngeimpunga yesintu. Akunina nonke enokwazi ukuthi ningithole ngesikhathi esisodwa. Kodwa kona nawe ongakangitholi uyogcina ukwazi ukuthi ungithole. Ngike mphela ndaba ke KwaZulu Natal eThekwini la ngikhona. Uyakwazi ukuthi ufike sikunike isineke. Hayi, akekho umuntu okunika isineke njengempunga yesintu. Khohlwa. Bonke abake beza bakufakaze lokho la kuma comment section. Impunga yesintu umfana wami yakunika isineke khehla. Yakunika isineke esikhulu. Ngiyacela ukuthi siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga.